Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Ingezi. Lami igama ngiveza ukuthi ungakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma uthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizobele ngicela zisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, angumsakazi Ukhozi FM uNgizwe Mchunu, ubu-President of the Bhinca Nation uNgizwe. Usedlulisa amazi laphana ukudabuka ngokudlula emhlabeni kwinkunzi malanga ewumhlaziyi umculo amaskandi uqiniseke umfoka Mvelase. Kuthi ngemuva ukuthi adedele iclip lakade ebhekise khona kumapholoba asho nokusho ukuthi akakholwa laphana ukuthi ngempela lento iqinisa ngendlela ensizwa ebinobuchule ngayo esiqala khona into entsha laphana ukuhlaziya umculo kamaskandi nephinde futhi ke yathandwa ngabantu abaningi. Angizukwanda kakhulu ey'ngane zakwethu ngizokudedela iclip ikangizwe umfoka Mchunu umuzwa ukuthi uchaze wathini ngosiqiniseko umfeko Mvelase. Nathi clip ephelele kangizwe Mchunu kade ibheke kumapholoba mayelana nokudlula emhlabeni kwensizwa usiqiniseko umfoka Mvelase. Uyazi mapholoba mfethu ungifanele izolo, angifuni ngiqaba amanga mfethu ukuthi ngingasho ukuthi angikholwanga, kodwa mangibuka lento iqhubeka online ngiyadumala kakhulu. Dumala lokho kwangempela futhi mfethu uma ukuthi lento iyiqiniso iyicala. Mina njengomuntu omlawuli la emabhincini, lo mfana bengena umculi wesiqiniseko, akazange abe yi-artist, akazange futhi abe umlandeli, akasigqoke isikepha samuntu. Uqale nje i-chapter entsha ube umuntu ofana cishe nje nomuntu omsakazi. Futhi umsakazi hayi lo sakazayo nje ohlaziyayo okuthiwa unike i-category yokuhlaziya. Waqala nje into enhle nje kakhulu futhi yaqhubeka yaba yinto enhle futhi okubekubela abantu bebefunde kuyona uma bethanda ukufunda.